Ngicela uAllah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah umdala weinsuku umenzi wento zonke umvelinqangi onomusa onesihawu. Ngiyakuphakamisa mdali wami ngokuba ungikhuphulile. Awuvumanga ukuba izitha zami zijabule phezu kwami. Nkulunkulu wami ngakhala kuwe wangiphilisa. Nkulunkulu wami umphefumulo wami ukhuphulile endaweni yabafileyo wangiphilisa phakathi kwabashona emgodini. Dumisani uNkulunkulu nina enimkhonzayo nibonge igama lakhe elingcwele ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokomzuzwana nje, umusa wakhe uba ngowokuphila konke. Kusihlwa kungena ukukhala, ekuseni ukujabula. Mina ngithe ekubuseni kwami angisoze nganyakaziswa naphakade. Nkulunkulu mdala weinsuku menzi weinto zonke, ngomusa wakho ubuwenzile ukuba iqine intaba yami. Wabufihla ubuso bakho ngase ngithuthumela, ngakhala kuwe menzi wami, nganxusa kuwe mdali wami ngathi, kukhona nzuzoni egazini lami nasekushoneni kwami egebeni na? Uthuli luza kukudumisa yini lushumayele iqiniso lakho na? Yizwa mdali wami menzi wami ube nomusa kimi. Jehova mdali wezinto zonke, menzi wezinto zonke, mdala weinsuku, wena ongozeli, wena ongalali, yiba ngumsizi wami. Waphendula ukukhala kwami kwaba ngukusina. Wangikhumula izingubo zami zokulila, wangembathisa ukujabula, ukuze umphefumulo wami ukudumise ungathuli. Nkulunkulu wami ngiza kukubonga kuze kube phakade. Bafowethu, asiceleni amandla kongabonwayo. Nkulunkulu asiphe amandla, simbonge, simdumise, simazise kuze kube phakade, sihlale sijabulile ngaye ngaso sonke isikhathi. Sicela umdali ke asivule amehlo, asivule ingqondo, asivule imiqondo, asiphe namandla siqoqeke, sikwazi ukuqoqa izilimi zethu, sikwazi ukuqoqa indlela esikhuluma ngayo. Ngoba into ephuma emlonyeni ifana nohlamvu oluphuma embotsheni yesibhamu. Uma ngabe seliphumile angeke lisakhona ukubuyela emuva. Asizameni ke bafowethu ukuthi noma sikhuluma ngiqale ngami kuqala, ngoba nami kulonyaka esibuya kuwo ulimi lwami luke ukushelela ngezindlela eziningi ezahlukene. Kodwa ngachaza lokho ukuthi bengikwenziswa yini, bengenzela ukuthi abantu bavuke emaqandeni bahlahla amehlo bayibone lento le engizama ukubabonisa yona yokulimala kwethu komgogodla siphanjaniswa noNkulunkulu, nokulimala kwezingqondo zethu sifakwa yonke lenhlobo le yezifo esengiyibalile. Safakwe intukuthelo, safakwa inzondo, safakwa umona, safakwa ukuzigqaja nokuzazisa, safakwa amagqubu, sasesithathelwa imihlaba yethu, sathathelwa umcebo wethu, sasesifakwa inzondo ukuthi sihlale sizondana sodwa. Yaqhekezwa iAfrika enhle ihlangene sibambene simoya munye sikhonza umdala weinsuku umvelinqangi, saxutshaniswa, sadwengululwa, saphambukiswa, sakhonziswa abanye onkulunkulu, yangena inkinga empilweni yomuntu omnyama. Umdali ngathi angasipha umusa wakhe, asihlele umusa wakhe nothando, asikhiphe ebumnyameni sihambe ekukhanyeni, asibonise indlela eqondile. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.